Masizazi izindlela zomkhululi wethu Nazareth Baptist Church quiz with me uSithembiso wakaMwelase uNdaba uMwelase ongaweli ngazibuko kuphela owela ngempambosana zomfula sisemlasi hlangene intshale libandla inabatshu sifisa ukwazi ukuthi inabatshu yazi kangakanani ngenkolo yazi kangakanani ngobuNazaretha mina ngikhona nemibuzo u5 ayimningi ngiyabuka kuyaphithizela lapha phambi kwami ake ngifuna ababili abathathu abahlanu ngibone ukuthi bazongiphendula yini asiphume sibaqalaza ayike ngike ngasho ngathi zikhona izingane phela sike enkonzweni yenabatshu okuyinkonzo yentsha yalapha ekhaya lapha eduze kwami nginenkosazana sawubona yebo sawubona yebo ke ngimi nomabala lapha ulonde wami Khize Sibongo Mumbo Cwabe Ngunezi Mumbo ake ngibuze wena nje uwedwa uyinkosazane uyintombi yomjafethe uyinkosazane isibuko sikaShembe uzithemba kangakanani in a scale of 100% uyazithemba 100%? Ngiyazithemba. Okay, isiphi nje ihlabelo sikaShembe uthi nje ezihlabelweni zizonke lesi nje yazi lesi ngiyasithanda lesi Ngosina nginethemba ngiyintombi kaJafethe. Okay hayi cha impela ufanele elusine unethemba ake ngiyibuze nje ubani umfundisi wala emlazi Umfundisi uHlabisa. Okay awuchazele mina igama lithi nabatshu li abbreviation uma seliphelele lithini Nazareth Baptist Church Youth for Shembe. Hey hlangane kahle nomumbo lapha hayi ake ngibuze lapha ke sikunamba bani isihlabelelo esikhuluma ngesabatha Ngakunika iclue Ngiyasazi kodwa ngakunika yini iclue yebo ngiyacela namhlanje nje inkonzo senivalwe ngaso Isabatha nguzilili sikunamba bani 212 hayi yabona ke sihamba kahle kakhulu nawe Mumbo okay kunosibhalo esilapha ehlabelweni sikaShembe esithi ngokube ekhambeni kwakho uludondolo lokhamba kwakho ngokwakho nje Magcwabe ngabe lo nkulumo naloso sibhalo sichaza ukuthini Sichaza ukuthi uShembe la uhamba khona uhleze nawe mawumdinga sonke isikhathi uyasabela mawumbiza kepha umbize ezintweni mekuthi usenkingeni yangempela ayithi umbize mhlawumbe uyihlalele nje endlini usubiza uShembe mesimbize ezintweni esisuke simdinga ngempela kuzona hayi ke sengiphetha lapha uMagcwabe lapha emthandazweni wesabatha kunombhalo othi isihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu ngabe lokho kuchazani uthi uShembe mhla idala lelibandla wayilindele ukuthi abazali bethu nathi nezizukulwane zabo bamlandela uShembe ngokukholwa ukuthi imfundiso abayisifundisa zona ngoShembe sizibambe singazilahli hayi ke nizwele intombi yakonguniza umumbo okhanya amasesiswini iziphendulele isichazelile hayi ke niyoba amajaji ngoba mina ngizothi Magcwabe hayi uthola itotal isikoko ngiyangishontshela singabatshela abantu uthola itotal hayi ake sithole inkosana ngoba sesiyibona inkosazana nayo inkosana iqhamuka madoda sazisweni ithempeli kusasemnandi kakhulu sinenkosana lapha inkosana ubani Sibongo wangubani Sibongo umnelisi Mbovu Somahashi Mbovu awusho sizwa kithi wanqala kithi wena in a scale of 100 ngabe uzithemba kangakanani njengenkosana njengensizwa nje yakoMbovu uyabona amakhuluya ngokuzethemba entweni kaShembe
Hayi nginika 100%. Uthi umbovu uzinika 100%. Nina kaze nizomnika bani babukeli bami? Umbovu. Kunombuzo lapha enginawo nje osimpulo. Konje lapha eMlazi kunomfundisi ophethe umlazi noma owengamela umlazi. Ubani lo mfundisi? Umfundisi uhlabisa lo. Walula umbuzo. Ayithola 100 umbovu. Igama elithi nabatshu li abbreviation. Uma seliphelele lithini? Nanga ngihleka umbovu, nanga vele ngihleka. Hayi asingaze sifike lapho mfethu. Imali nanga sikafiki, sesifikile mbovu, sesikhona impela. Hayi ngathini ake sibambe nje lapho singaze siqhubeka kakhulu. No, umbovu kulungile ngizokuhlonipha. Kodwa ke noma uthi asingafiki sesifikile. Ngoba sesifikile qathatha lapho. Kodwa ke kulungile. Asibuyele size lapha na mfowethu. Emthandazweni kaShembe kunesibhalo esithi ngokuba ekhambeni kwakho uludondolo lokuhamba kwakho. Ngabe nje ngokwakho njengenhlalo suthi lo mbhalo ungawucubungula wena ngokwakho uchazani? Ngokuba ekhambeni kwakho uludondolo lokuhamba kwakho. Ukuthi lo mbuzo uphenduleka ngeindlela eziningi. Ngokwami ethi ekhambeni kwakho uludondolo lokuhamba kwakho. Kusho ukuthi ngathini ngokwami kusho ukuthi uShembe wayesikhombisa ukuthi la osuku ukhona ohamba khona naye ukhona. Ngasho kanjalo ngokwami. Baba wami. Ayike asidlulele embuzweni wokugcina. Umbuzo othi lapha emsamo wesabatha. Kunevesi khona elithi isihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkuluNkulu. Leso sibhalo sabhalwa uShembe. Wena uma ungathiwa nje usichazela umuntu ongazi ungamchazela uthini ngaso uthi sichazana? Hayi angazi ngawuphendula ngothini. Angazi ngawuphendula ngothini. Kodwa khona uShembe into ayefuna ukuthi asikhombise yona noma ayefuna ukusicacisela yona. Ngasho kanjalo. Hayike nizwele umbovu usemahashi uphendulile. Ngabe niyamnika no100% lona yena ayinike wona. Uthi umbuzo wami sikunamba bani ihlabelelo esikhuluma ngesabatha? Angani mangakunika niclue? Hayi unganginika iclue. Namhlanje inkonzo sekuseni ivalwe ngaso. Ukuthi ekseni ngisabathe kwelinye ithempeli. Njoba ngifika manje. Ngizokuxolela ngoba usho njalo. Ngizokuxolela. Kodwa ke wengane kwethu sesale sesiyiphetha kahle nama answer aqondile. Unabatshu nje uyi abbreviation. Umelu Nazareth Baptist Church Youth for Shembe. Bese kuzothi isihlabelelo esikhuluma ngesabatha silapha ku212 ezivale ekseni namuhla. Sengenza ukuthi uhambe ulaphekile impendulo zikhona. Somahashi ngiyabonga ngani yakwethu. Hayike sesibona into enkulu kakhulu. Sabona manje ke ingudlungudlu uJamengweni u14 uma wami ke lo. Hayi angizukushawa. Sawubona ma. Yebo sawubona baba njani? Ngiyaphila ma wami. Ngabe ngimi noma bani? Noma Mbheje ohlala eMlazi kwaElu Mancengo. Mancengo. Oh Mancengo Mbheje. Yes ma. Hayike ma wami. Awusho nje njengengudlungudlu njengojamengweni njengomancengo Mbheje uzithemba kangakanani in a scale of 100? In a scale of 100 ngingasho nje ngithi 110 out of 100. Uzinika ibonus ma uthi 110 out of 100. Wema kunesihlabelelo lapha ezihlabelelweni kaShembe sikhuluma ngesabatha. Sikunamba bani? Na 110 kama. 110 kama. Ngakunika iclue ma. Nginike iclue mfethu. Namhlanje kuseni kuvalwe ngaso. Ngingekho ekseni. Uthi uma ubengekho ekseni. Senzenzani siyamxolela. Ngoba bengekho kulungile. Adlulele phambili wema sisemlazi. Ngenhlahla ngikuzwe na uthe wasemlazi.
ubani umfundisi wasemlazi? Umfundisi wasemlazi ubaba umfundisi uHlabisi. Wavula wathola itotal uma sengibuza umfundisi. Wema igama elithi nabachu li-abbreviation noma liyigama elinqanyuliwe. Uma sesilifunda liphelele lithini? Hey, wangidida. Nanko ku 110 kama. Wangidida nkosana. Angithi igama elinqanyule lafinqa ngoba lide kakhulu. Base kuthathwa inhlamvu ezithile kulona zase zakhe igama elithi nabachu. Kodwa lezi inhlamvu lezi zakhe igama ecishe libe yisentence. Lithi Nazareth Baptist Church if I'm not mistaken. Uyabona uma usiyabuya senginethemba la 110. Oma wami sengibuza ke imibuzo elula kakhulu ke manje. Lapha esihlabelweni sikaShembe kunombhalo othi ngokuba ekuhambeni kwakho uludondolo lokuhamba kwakho. Ngabe nje ngokwakho mawami lo mbhalo uchazani? Lo mbhalo ngokwami uShembe la wayesifundisa ukuthi kuzona zonke indlela esihamba kuzona kumele simethembe futhi sihlezi sinethemba lokuthi uhlezi ehamba nathi noma ngabe ukuphi indlela mangabe ummemeza noma ukusiphi isimo uyafika akusize kuloso simo osuku kusona ngaleso sikhathi mayethi uwudondolo ngaso sonke isikhathi mawuqala indlela fanele uqale umbizi uzobe sehamba nawe. Wavula ichaza uma lento yazi wayichaza yamnandi nakimi mawami sengiyaphetha lapha yana emthandazweni wesabatha kunakho uShembe abhala khona wathi isihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkuluNkulu. Ngabe ngokwakho leso sibhalo noma lo mbhalo uchazani? Ngicela ungiphindela baba. Isihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkuluNkulu. Umbuzo wakho ukuthini ke baba? Ngokwakho nje ngabe lo mbhalo ungawuhumusha uthini noma ungawuchaza uthini mawuchazela umuntu? Ngokwami ukubuka uShembe lana wayizama ukusikhombisa ukuthi kubaleke kanjani ukwazana noBaba uNkulunkulu ukuthi ngaso sonke isikhathi noma nangaso sonke isikhathi mangabe sihamba noma uhamba ephi noma ngabe kubuphi umngozi noma ngabe kusiphi isimo sokubhekene naso fanele uhlezi ukhumbula ukuthi uNkulunkulu uhleze nawe njengomdali wethu. Ngicabanga ukuthi kusho kanjalo nganoma ngishaya eceleni. Hayi uyishaye khona impela uma uwodwa umbuzo engicathi uma ugcine engaphendulekanga lo wesihlabelelo esikhuluma ngesabatha. Ziningi kodwa nje esikhuluma ngaso esivale ekseni sihlabelelo number 212 elithi isabatha nguzilile. Yeah mawami siyabonga kakhulu bekumnandi nizwele uma ephendula u110 mina ngiyamnika ngoba naye ushilo wa110 ngiyabonga mawami ngicela ukubuza nje lokho ma lo mdlalo esudlala lapha ngoba siwumdlalo ungabe wena ma ubona kanjani singaqhubeka inawo noma siuyeke? Ngikubona kuumdlalo omusha omuhle futhi umdlalo wolusha ogqogquzela abantwana bethu ngokwazana noNkulunkulu nowakha uthando einganeni zethu because abantwana bethu isikhathi esiningi make kwamengezelwa kwathiwa kune visit ngendlela nje basuke be-excited ngakhona shuthi yona ndlela abasuke bezobonana khona noma bezozwana khona amandla nokufundisana ngenqubo kaShembe ngoba esikhathi esiningi even noma bese kuthiwa kuyashunyayela ngibona benikwa i-guideline ukuthi bazohamba kanjani mabesukuma bekhuluma fanele bakhulume banikwe i-guideline ngibona abantwana abaningi bewulandela lo mgudu futhi uyalwakha uthando kakhulu kubona. Ayike nizwele nokufunda nje ukuthi kulomsebenzi kaNkulunkulu umntwana nomntwana fana jwayele ukuthi kuyanikelwa. Ayike nizwele uthi uma umdlalo omuhle awuqhubeke asuyekike lo mdlalo so lokho siqhubeke njalo nje silana sababukeli siyibonana streaming sihlala nathi ohlala nani. Yebo sawona. Yebo ngimi noma bani lapha eduze kwami? Yimi noma Gambushe. Gambushe phansi komthwalume. Magambushe. Gambushe nje obani? Gambushe oShayimamba, oBhokda, oZichaka. Ayike ngizwa kushawa imamba khona ichaka angazi. Magambushe uyinkosazana endethelelo kuleli bandla udadewethu. Yebo. Awusho dadewethu in a scale of 100. Uzithemba kangakanani wena
njengenkosazana leli bandla njengomagambushe? Kuleli bandla ngizothi nje njengomagambusha ngizithemba kakhulu nje ngaphansi konyazi ngiyinkosazana yentethelelo ngithi nje njengesokisobandla ngithi aliqhubeke ibandla lonyazi libe likhulu kakhulu ngaphansi okudlula lokho. Shuthi wena uzithemba 100%? Ngizithemba 100%. Ayike niyazela ababukeli bebonani uthi umagambushe uzithemba 100%, asisho unyazi sho yena ukuthi yena uzithemba 100%. Owemagambushe awusho mama, uyabona kunesihlabelelo ehlaweni kaShembe esikhuluma ngesabatha. Yebo. Sikunamba bani? Ngabale kakhulu sondela. Ngabaleki magambushe now 100% ke. Nangu 100% sihlatshuleliwe kodwa but sengisikhohliwe manje. Hawu uyinika yena iklungu ngakamniki. Sihlatshuleliwe kodwa uyasazi sikunombolo bani kodwa ke sithi isabatha nguzilili. Hawu isona impela sikunamba bani? Sihlabelele sengiyangilibala kodwa ngiyacabanga ukuthi sihlatshulelwe konza nasekuseni sengikhohle inombolo bani kodwa kona ngiyasazi. Hey umagambushe nawe ngethi uyangitshela ukuthi sihlatshuleliwe ekseni kodwa yena usesilibele kulungile akulona icala ukukhohlwa. Awusho ubani umfundisi wale ndawo esikuyona eMlazi, umfundisi owengamele uMlazi? Ngazi umkhokhela umlaba but manje umfundisi la ngikhohle igama ngoba ngisuka phansi komthwalume, that's why ngithi abafundisi bala bayangikhohle but ngazi kakhulu bangasekhaya umthwalume. Sizomxolela ngoba usevike ngokuthi useliphethe leli hawu lakhe and angikwazi ukugadla kuye ngoba useshila uthi yena ungowasemthwalume. Kulungile. Ngivakashile Nkosi yami, ngivakashile nami ngimenyiwe ku-visit. Uvakashile umenyiwe. Ngiza kuyi-visit la eMlazi angizazi but mangasungibuze mhlambe ngaphansi kwasemthwalume ngaphendula. Kulungile. Ake ngikubuze ngalo muzo simple. Kunesibhalo ehlaweni saShembe sithi ngokuba ekhambeni kwakho udondolo lokuhamba kwakho. Ngabe lo mbhalo wenu ngawuchaza ukuthi uchazani? Ngingathi lo mbhalo lokuthi ukuhamba kwami kudondolo lokuhamba kwami ichaza ukuthi shukuthi indlela engiyithathile njengoba ngisho ngiyiNazaretha manje, le ndlela engiyihambayo njengamanje ukuthi ngiphasi konyazi indlela yokuthi udondolo lokuhamba kwami. Okay, asiphuthume nakubizwa esontweni asiyiphethe. Emthandazweni wesabatha kunombhalo othi isihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkuluNkulu. Ngabe uchazani lo mbhalo kuwena? Lo mbhalo lo uchaza ukuthi look yabantu yo ngilevalo ngesabe ngalindele. Sengikuchaza ukuthi namhlanje njengoba kuyisabatha ngingathi emzini yamaNazaretha isikhathi sokukhumbula ukuthi namhlanje yisabatha. Ayike sesiyaphetha siqedile, ake sibuze nje umbuzo lo mdlalo bese udlala manje ukubuzana. Kungabe wena ubona umdlalo onjani? Umdlalo ongafisa uqhubeke udlalwe noma umdlalo ofisa uyekwe? No, ngingathi umdlalo ongaqhubeka ukuthi udlalwe because usifundisa okuningi nanokwazi ukuphendula izinto ezibuzwayo ezibalekile because abanye abantu bayadinga ama-answers ezinye izinto okwazi ukwenzakalana esontweni. Ayike nizwele umile kume njalo kuthi umdlalo omuhle awuqhubeke. Ngathi embuzweni ekugejile mibili ilokho angihlabelelo. Sig number 212 leso sihlabelelo lapho unabathu uNazareth Baptist Church Youth for Shembe kasuphendulile loyo. Hayi eMlazi umfundisi wakhona uhlabisa. Babukeli ke bebonani streaming. Mina ke ngusithembisa umfaka Mwelase, undaba omkhulu, uMwelase ongaweli ngazibuko owela ngempambosana zomfula. Ngicela ukuyigoqa manje sihambe siyothambela inkonzo ziyakhala. Lasuka lahlala kusayiwe lo mdlalo omnandi, niyawazi umdlalo walapha ekhaya. Umdlalo odlalwa yithi siyintsha yaleli bandla. Nkosana ngiyabingelela. Ngiyabingelela nami baba. Awuzithule ngimi nobani eduze kwami? Umnojabulano kaKhumalo, abanye bathi ngomagumbomane ke le entabeni zaseMnambithi ngaphansi komzi wenkosi umzomusha. Kodwa lapha ngisenanda kwaBhekuzulu. Kwagogo. Yebo kwagogo. Ayike Mbulazi mzilikazi kaMashobane. Awusho wena njengenkosana njengenhlalo sokuthi kaPombela inhlalo sokuthi yonyazi uMbulazi uzithemba kangakanani in a scale of 100?
angeke ngisho noma ilingozini kodwa ngiyazethemba nokho ngoba kusebenza unembeza lapha ekhaya. Kusebenza unembeza manje ke ezinye izinto uyayikhuze mawuqhamuka ilinge kanjalo kodwa nje hayi cha ngiyazethemba. Hayi ke uthi uyazithemba akashongo ukuthi kangakanani sona ncane ngala. Uthi uyazithemba akashongo ukuthi kangakanani kodwa khona uthe uyazithemba. Mana sisemlazi lapha sikhona ngithi. Yebo semlazi. Konje umfundisi lapha sikhona ubani? Uhlabisa ngokomthetho. Oh hayi longile mana ke igama elithi nabachu is an abbreviation noma kuyigama elinqanyuliwe uma liphelele lithini? Hey ngabe nginamanga bafu. Ayabe nginamanga ngilazi maliphelele. Zakhala. Maliphelele. Hayi kulungile. Kunesihlabelelo lapha ekhaya esikhuluma ngesabatha noma izihlabelelo ezikhuluma ngesabatha asisodwa ziningi. Yebo. Awungiphe sisodwa. Isabatho ngozilili liyamseko simakade. Sikunamba bani? Angeke ngiqinisekise inamba ngiyayilibala. Okumnandi obasivale ngase kuseni ndubukhona. Yeah. Bonile. Yikho ukuthi kuniki nje ukuphithizela ekhanda. Nangu baleka nempendulo ethi kuningi. Kulungile mfethu. Kunesibhalo lapha esihlabelelweni esithi ngokuba ekuhambeni kwakho uludondolo lokuhamba kwakho. Ngokwakho leso sibhalo makuthiwa awusichaze ungathi sichaze ukuthini? Sizindlela ezihlukene kaningi. Ezihlukene kaningi mfowethu kunganzima ukuthi ngisihumushe. Cha usihumusha nje ngolwazi lwakho ukuthi wena mangisilesibalo mangisizwa mina kimi sithi lese sithini bafo. Ngokuba ekuhambeni kwakho uludondolo lokuhamba kwakho. Ngokubuka kwami mfethu kuyachaza ukuthi ushemba kukho la engasithwali khona. Nesike sidlule kukhona sikubona sesidlule lokushuthi ke kuyiyo umsebenzi onyazi ukuthi uludondolo lwethu ngaphandle kwakhe ngaba sizeqi lezi izimo esizeqayo. Ngisibona kanjalo mfowethu. Ngani yakwethu nase sinye isibhalo futhi esilapha emthandazweni wesabatha. Esithi sihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Awusihumushe nakho ngolwazi lwakho uthi sichazana. Ukukhuluma iqiniso bafa ngaze ngisejulele. Angaze ngisejulele shuthi sekuyi homework nje ukuthi ngihambe ngifike ngijule kabanzi. Sifunda amasabatha onke. Impela kuyiqiniso lokho. Ulehlani isabatha ekseni isabatha emini. Kuyiqiniso lokho. Hawu nkosana. Kuyiqiniso lokho. Hawu nkosana. No, ngana kwethu asiphethe ngoba bekumnandi mfowethu awusho umfowethu umdlalo bese udlala lona njengengane zandawonye njengengane zonyazi izingane ke zasebuhleni bokuphakama ngabe lo mdlalo esudlalayo wokubuzana imibuzo kanjena ubona umuhle yini noma umubi? Muhle mfowethu. Uma ngaqinisekisa kakhulu abantu mayafika ubuthaphu lapha ekhaya asibizwa ngokufana. Abanye bazalelwe, abanye bafikile sebebadala. Kodwa kuyasiza ukuthola imibuzo kanje ngoba iyayikukhuthaza ngoba uyayibona ukuthi ulwazi kahle hle awukakabi nala kufuzile khona impela sizingane zamaNazaretha uma singabuza umuntu ongakholwa kuleli bandla bese singabi nayo impendulo. Uyabona nje nakibi njengoba kukhona imibuzo engakwazi ukuyiphendula ukuchaza khona ukuthi kufanele ngihlehle ngibuyele emumva ngenze ihomework ngoba kufanele ngihambe uhambo elingalihazi kahle hle. Shuthi umdlalo omuhle uqhubeka. Awuqhubeka umdlalo omuhle mfethu ukuze nomunye ayikhuthaza ukuthi kufanele ngazi ukusuka nokuhlala ngingazi okuphezulu kodwa ngikwazi ukusuka phansi ukukhuphuka nakho. Ngani yakwethu niyazizwela uthi umdlalo omuhle awuqhubeke imibuzo sasekhona akuyele kuphela khona eminye engisayibeka emgodleni kodwa umdlalo omuhle uzolokhu uqhubeke njalo mfowethu ngiyathokoza kakhulu bekumnandi. Ngicela nje kancane ngithi ukubheka abanye abantu ngoba imibuzo yami isasekhona mfowethu. Ngisafuna ukubuza izingane ngibona zona ke uma kunje asilungisa lapha mfowethu. Imibuzo ngicase kuhlulu ube munye. Yebo. Ilo ebesibuza ukuthi uNabachu uchazani? Yebo. uNazareth Baptist Church. Bekukhona lokho emqondweni kodwa ikhona indlela ochazwa ngayo. Ubekukhona lokho emqondweni. uNabachu yafoshelo. Yes. OkuNazareth Baptist Church Youth for Shembe. Yebo bengifuna ukuchaza kanjalo manje bekuthe sithi emqondweni. Bese sizothi sihlabelelo lesiya esikhuluma ngesabatha. Sithi isabatha nguzelili 212.
amen baba wami. Senzela ukuthi nosekhaya bengazi kusasa mase ngimbuza sengikunikile impendulo nganaye seyitholile Angalenze iphutha lenziwe yini? angabe selenza ingamshayi into ekushayile Uyacabanga nje ngimkaka ngisazi losohlabelelo kwathi ngiyafika. hayi ke kumnandi niyasibonela kudeliwe ake sibheka abanye kusemnandi hayi kwaze kwamnandi esontweni othi ngibuke ngizoqala ngala noma ngiqale ngala sanibonani ngimi noma bala ngiqale ngapha Mamkhize. oh Mumbo Mazikode. oh Maphumulo Umnomantobela. abe ngiyakthakazela ngiyasiqala Mambeje. nawe ngazi umfundisi kuphela bafethu ngicela ukuqala lapha ya kuMambeje Mambeje njengenkosazane yaleli bandla isibuko sikaShembe inamba enkulu nazo zonke izinamba uzithemba kangakanani wena in a scale of 100 Mina ngisithemba 100%. Mantobela Ngisemba 100%. Mazikode Hayi 90 out of 100. oh uyawunciphetha u10 uzikode Mumbo khanya masesiswini Ngiyasithemba wona noma yabo umuntu abuya phazame kancane kepha ngiyasithemba 100%. hey uyedwa othe 90 bathe 100 bonke abanye okay nginembuzo la emncane nje simple kakhulu emncane mbuzo wami u4 esele so hayi yeke umuntu uzoyiphendulela ngiqala Mantobela sisemlazi lapha ubani umfundisi la emlazi avela wangihleka uMantobela kazi kodwa umjadu umfundi wasemlazi Mambeje Hayi angimazi. ngibona hayi ungcono 90% usenginikezile Mumbo Umfundisi ubabhlabisa. awu uMumbo wayishaya esikhonkosini bengiqala uza umjadu aseke ebhangeni uselapha eThekwini umjadu ngimazele phesha kothukela namhlanje usela okay angiphinde ngibuyele ngapha igama elithi Nabachu li abbreviation uma seliphelele lithini Mambeje buya Mantobela ngicela buya uMantobela eze ngapha buya Mantobela uze kimi buya Mantobela buya cela Mantobela eze la ubaleke eli kanti sengikuwena uNabachu iabbreviation mawusuphelele uthini Hey angazi Nkosi yami. nabo 100% bethi abazi Zikode Mashimani Nazareth Baptist Church Youth. uthi Nazareth Baptist Church Youth Mumbo okhanya masesiswini Nazareth Baptist Church Youth for Shembe. hayi engathi uMumbo lokho nje ethe nje qing ethola itotal hayi no sengizophetha kunezihlabelo lekaShembe ezikhuluma ngesabatha senginika neclue esinye sazo kuvalwe ngase ekseni inkonzo sondelani kimi msana ukubaleka sondelani esinye sazo kuvalwe ngase ekseni ngabe sikunamba bani Mazikode 204. 204 manini khona sebalekile ngingasamboni la uMantobela sithini Isabatha ngozilile. sikunamba bani 224. 224 Mambeje I say 200. 200 Yeah. Mambeje 200 Mumbo senginethemba mangiza ngakuwe Mumbo 212. hayibo uMumbo lokho ekhaya itotal bafethu hawu sekuthuma uba ngimtshela ama-answer no kwaze kwadlalwa ngami bafethu sengizophetha sengibuza nje about general knowledge ke lapha ya esihlabelweni sikaShembe kunombhalo othi ngokube ekhambeni kwakho uludondolo lokuhamba kwakho ngabe nje ngokwakho lo mbhalo mawulalela uthini kuwena Umpindela? ngokuba ekhambeni kwakho uludondolo lokuhamba kwakho ngabe lo mbhalo ngokwakho nje wena uthini kuwena
Ngokwami usho ukuthi noma ngihamba noma ikuphi whether ngisesigodini noma ngisekujabuleni nasekhaleni ushembe uhlezi eduze kwami. Mumbo. Hayi nami bengasho lokho ukuthi ushembe la noma usuke usenkingeni noma usuke semakhandleleni mawumbiza uyohleze enawo. Mambethe sondela usungizwile umbuzo uthini noma nguphinde. Kunombhalo ehlabeni sikaShembe othi ngokuba ekuhambeni kwakho uludondolo lokuhamba kwakho uthini. Lo mbhalo nje chazani kuwena njengomambethe. Kumina usho ukuthi la usuke uhamba khona noma ikuphi uShembe usuke eseduze kwakho. Hayi ke lapho akekho wrong akekho right nonke lapho ni right. Umbuzo owanjulelo wokugcina. Kunombhalo sesihlabelelweni othi isihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkuluNkulu. Usemthandazweni wesabatha ke lo mbhalo loyo. Ngabe futhi ngokwakho namawuhumusha uthini uchazani kuwena? Angisho inkumbuzo kusuke kuyinto eyikhumbulayo. So ngokwami mhlawumbe uthi lesihlabelelo siyindlela yokukhumbuza izulwane nezulwane ezobe zikule enkolo kaShembe ngemiyalelo kaShembe. Wayivola ichaza kamnandi. Mambethe. Ngiphendule i-question. Kunesibhalo emthandazweni wesabatha esithi isihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkuluNkulu. Ngokwakho sichazani leso sibhalo leso? Sichaza ukuthi ihlabelelo sisazohlala for izizukulwane ezizayo nezizayo emhlabeni. Mumbo. Ngokucabanga kwami siqonda ukuthi lesihlabelelo uShembe wayesidalele thina sizukulwane ukuba sihlezi sisikhumbula nehlabelelo lezelandela lapho embhedeshweni esabatha ukuthi sihlezi simbonga uShembe ngasonke isikhathi. Ayike sengiqedile mina ngizizwele imibuzo eminingi noma abanye ke bethe qing kodwa ke cha umumbo unikezile impendulo okuyizona zona eziningi. Cha sengiphetha la umdlalo bese udlala lo mina ngithi mnandi nina nithini? Hayi mina ngithi mnandi because ubuza ngenkolo yethu usazi kangakanani. Ufuna uqhubeke noma siuyeke? Hayi asuyeke because okuningi angikwazi. Cha sengisho lesibabuze nabanye. Singababuza abanye. Usuyeke kuwena siqhubeke kwabanye. Uthini mashimani? Uthini izikode? Mina ngithi umnandi kodwa ngizolungisa nje iphutha elilodwa. Mengithi zikoda ngisho mina umdladla nkosami uThumbela usokotshani. Hayi umashimani umaphumulo. Ngilapho nje kuphela. Lo mdlalo sasiqhubeke noma siuyeke wona? Singawuqhubeka umdlalo mengilungisele leyo ndawo nje kuphela. Oh hayi cha sekulungile. Mina phela ngazi ubokuthiwana uzikodo umashimani. Hey yabona ke. Hayi Mumbo nawe lokho nyama sasiswini. Ayakhanya wona. Awusho umdlalo senze njani? Siuyeke siqhubeke nawo? Hayi umdlalo omnandi awuqhubeke. Ayike niyayizwela kuthi umdlalo omnandi awuqhubeke. Ngisafuna ukubheka abanye ngoba ngathi konakele la. Into abayepheza impendulo ekunika zona ayangigila. Awuthathe ungibeke sibheka abanye. Yebo sawubona. Ngobuza umama Umamkhizi. Mumbo okhanya masesiswini. Yazi kade le ngane eziwu3 imnazo lapha bekhona umamkhizi. Ugila isimanga uthola itotal embuzeni o5 ade ngimbuza yona. Hayi. Ubani omdala wena naye? Imini. Hayi. Umntana ayishuthi phela wena fanele uvele uexcel kakhulu kunaye ke. Akukwazi phela isiyene ngathola total emncane bese wena wazi lutho. Uyigagu vele. Hayi kanti ufundiswa ubani afana ufundiswa uwena. Awu wena nje uzithemba kangakanani in a scale of 100? 90. At least kon 10%. At least kon 10% oyiphuca wona. Man, awusho nje wasemlazi ba umfundiswa la emlazi. Angazi. Bese umfundisi semlazi sewubani? Angazi. Kanti wena wakuphi? Kwala emlazi. Awungeke awu mana wala emlazi. Awumazi umuntu okuphethe emlazi? Cha. Hey ngeke kulungile. Awusho igama elithi nabatsho is an abbreviation. Yebo. Uma seliphelele lithini?
Ngazi u-N Nazareth angazi okunye. Wazi u-N Nazareth akakwazi okunye. Hayi no, sengiyawubona u90 ukuthi uqhamu kapi. Okay, ekseni bukhona ngithi la eThempelini. Yebo. Oh, kuvalwe ngesihlabelelo eThempelini ekseni esikhuluma ngesabatha. Sikunamba ba? 212. 2 221. 212. Hayi ngiyang confuse 212. 212. Are you sure? Yes. Hayi kulungile. Babukeli ngicela ukumyekela ezandleni zenu. Are you sure 212? Okay, 221. Hayi kulungile. Na okay, hayi man, okay. Asithathe yokugcina ngicima manje answer. 13. Yawo lo mbuzo eyokugcina ngicina. Yathi ayisho manje final answer. U221. Uthi 221 answer avale ngayo u221. No, mfethu. Hayi, sengiqedile ngombuzo enzima. Sengiqedile ngombuzo enzima. Sengizobuza umbuzo lula. Okay. Ngokucabanga kwakho la. Ngokucabanga kwakho njengomama Mkhize. Lesibhalo esilapha ehlabeni saShembe esithi ngokuba ikhambeni kwakho uludondolo lokuhamba kwakho ngabe sichaza ukuthini? Sichaza ukuthi noma ngabe ubhekana naziphi ingqinamba uShembe yohlezwe khona ekuvikela mawumbiza umethemba futhi ngoba ngeke abe khona ungamethembi methembe uzoba khona kuzo zonke ingqinamba obhekana nazo uzoba udondolo lokuhamba kwakho. Yazi wavela wazi nje wavela awumumbo ngempela manje wakhanya amasaswini ngempela ke manje nake. Kulungile na umbuzo owandule lokugcina ngokucabanga kwakho futhi. Umbhalo lapha emthandazweni wesabatha othi isihlabelelo senkumbuzo sezizukulwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkuluNkulu. Ngabe nje ngokwakho lo mbhalo mawufika kuwena wena uchazani kuwena? Ulobu Nazaretha busuka kude angithi sekuneminyaka ngicela mhlawumbe ngaphezulu kwekhulu njengoba kukhulunywa ngesizukulwane sizophinda ubuNazaretha bumbozo umhlaba wonke sizukulwane sethu siyofica lobu Nazaretha sebugcwele umhlaba wonke ngiyacabanga ukuthi impendulo yami isho njalo. Ayi ungiphendulile umumbo okhanya amasesiswini yize noma eqale nje kodwa ke sizivala amagubhela umdlalo wethu umnandi noma kakhulu umnandi ke ngokubona ku TikTok ngiyafisa uqhubeke noma yebo ngiyafisa uqhubeka kodwa hayi manje ungaqhubeki manje hayi usafuna ukuyofunda kuqala hayi ngiyofunda bese ke rematch ngelinye ilanga. Oh nje mangakubuza ukuthi ikuphi nje ngayizivela ungangiphendula. Hawe ma ngikwazi. Ay babukeli emakhaya bekumnandi nizibonele umumbo ungiphendulile ngizomhlabela impendulo eceleni ezinye nezinye okwamanje sengithe ukuma manje yabona no bhuti abadala bhuti yaphila Dephla mntakwethu inkosi njani wena? Hayi ngiyathokoza mfowethu ngabe ngimi nobalana Mina noSandile kwaMalunga. Hayi ke Mr Malunga awusho uzithemba kangakanani wena ngokwenkolo nangoku general knowledge nje in a scale of 100 Ngathi nje 99.9 99.9% nami ngiyamthemba nami ngiyamthemba nami mina ngimthemba 100% ke mina lelodwa kuye kuthiwe we must leave one room for disappointment, so that's why 99.9 one Rihanna for disappointment. Oh hayi mina disappointment ngicela ukuyikhipha ngingayifaki ngoba sike mlazi konje ubani umfundisi wala emlazi umfundisi Hlabisa. Yabona ke ngiyawukhipha ngempela lo 1 mina igama elithi nabasho li abbreviation uma seliphelele lithini Nabasho, so Nazareth Baptist Church Youth for Shembe. Aw ngeke ngasho lo 1 we disappointment mina ngiyawukhipha kunezihlabelelo zaShembe ziningi ihlabelelo but ke khona lezi engifuna ukuthola nje esinye sazo sengikunika iclue sivale ngase kuseni esikhuluma ngesabatha sikunamba bani Isikhuluma ngesabatha imake Hayi sengiyawubona u1 kamkapi sengiyawubona ke lo 1 uqhamukapi
Cha sengutholile u1 Ekseni beyade ngike ngaphandle. Ezana anibala ekhaya befuna sibe ngaphandle sikwazi ukugada ngaphandle. Oh Okay bengilokhu nje ngiqapha kancane phinde ngizobheka abantu ngalana ngibhane ngigade nezimoto so bade ngiyima. kodwa unaso esihlabelelo Obvious phela. sibhaliwe ehlabelweni phela Sibhale impela ngiyasazi sibhale ukuthi ke isephithi ngoba ngake siswanga. angikuniki clue sithi sabatha nguzelile Sawatha ngozelile angiyasazi. sikunamba ba Ake inami sangidido kwamanje. hayi sengiyawukholwa u1 sengiyawukholwa lo wa1 no mfowethu sesiqedile ngale mibuzo enzima ngokucabanga kwakho mfowethu noma ngombono wakho la kunombhalo lapha ehlabeni saShembe esithi ngokube ekhambeni kwakho uludondolo lokhamba kwakho ngabe nje ngokwakho lo mbhalo mawuzwa uchazani kuwe Uphinde futhi umbhalo futhi ngokuba ekhambeni kwakho uludondolo lokhamba kwakho ngichaza ukuthi ke ekuhambeni kwami udondolo indiwo kudondolozela kusho ngani otherwise uShembe udondolo lokuhamba kwethu futhi uyena osigade endleleni uthi hamba kanje ngoba udondolo lokuhamba kwethu so ngamanye uyi-guidance kuthina ukuthi sihambe kanje ngoba udondolo ayi awazi waphula ihlaba esikhonkosini kulungile khona umunye umbhalo futhi nawe ngifisa ukuzwa ngokucabanga kwakho uchazana ulapha emsakazweni wesabatha othi sihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkuluNkulu ngabe lo mbhalo ngokucabanga kwakho nje noma wena mawuzwa ukuthini kuwe Uphinde futhi isihlabelelo senkumbuzo isihlabelelo senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkuluNkulu so isihlabelelo sokuzila inkumbuzo kaNkuluNkulu kusho isihlabelelo sokuzila inkumbuzo kaNkuluNkulu so isihlabelelo lesi sani sokulinda inkumbuzo sokulinda umsebenzi kaNkuluNkulu ngathi nje mhlambe isihlabelelo lesi sokulindela uNkulunkulu mhlawumbe nesicelo nazo uNkulunkulu uhlabele zona then usuyalinda usokuthola ke into za impendulo uNkulunkulu hayi cha lana akekho wrong akekho right ngoba uShembe wayibhala yena waziyo ukuthi wayicabangani thina sesizwa masizwa bese sicabanga lo muzwa mfowethu umdlalo bese udlala lona uthini ngokwakho umdlalo omuhle awuqhubeke noma umdlalo cha awuyekwe no umdlalo omuhle mawuqhubeke ngoba le program iyafundisa kakhulu yabo ilakho ngathini ngathi kuyilakho i-quiz ubuza umuntu aphinde ubuza umuntu aphendule wazi bala ngaphendula khona zihamba ukwazi ukhothi ubheka ekhaya lena usuyayibuza uthi next time soyethwa next time ayike umdlalo mawuqhubeke umdlalo omuhle awuqhubeke balokhu besho njalo bonke ababukeli bebonani bathi nje umdlalo omuhle awuqhubeke njalo mfowethu siyathokoza kakhulu ngicathi ugejeke lapha ya esihlabelweni kuphela ugejeke khona sig number 212 oh yes ngiyakhumbula manje 212 isephithi bengekho ngaphakathi oh hey sig number 212 hayi ke no ngoba ushilo ukuthi ubengekho ubematasa ngaphandle ngemsebenzi kaJehova ehlangene ngayo kodwa manje asidede indawo mfowethu siyathokoza kakhulu ngimi lapha nengudlungudlu ujame ngweni nawo lawo mahiya nawo lewo phephuli sawubona ngimi nomabalana mina noMamhlongo Ncube simi noMamhlongo Ncube weMamhlongo awusho ine scale of 100 uzithemba kangakanani wena more than 100% uthi yena uzithemba more than 100% kusho yena hayi kodwa nami ngiyamthemba phela ngoba hawu nami ngiyakuthemba nami awu njwasile emlazi konje umfundisi la emlazi uhlabisa umfundisi emlazi hlabisa fundisa hlabisa wala emlazi are you sure 100 hayi uthi impela uqinisekile ukuthi wasemlazi uhlabisa umfundisi okay kunesihlabelelo lapha ekhaya esikhuluma izihlabelelo ezikhuluma ngesabatha sikunamba bani ngizokunika nje neclue sivale ngasekuseni esisodwa konje thuba isabatha nguzilili ngiyasazi inkinga ngisazi sikunamba bani sithena mfethu awubuza omunye umbuzo skip okay asiskipheni ngempela igama elithi Nabachu is an abbreviation uma seliphelele lithini wefundani esikoleni sithe ukusona bafethu ngangwa physics okwa physics yes ufunda photosynthesis yes ngiyakubona ngendlela ongibuza so ngayo yo
question ask another one. Hawu. Simpulinyana nje sithebandla simpulinyana. Oh uthini umbuzo simple. Okay umbuzo simple ke manje ke sengifuna umcabango wakho ke la kunombhalo yes your opinion kunombhalo lapha esihlabelweni saShembe othi ngokube ekhambeni kwakho uludondolo lokhamba kwakho ngabe kuwena lo mbhalo uchaza ukuthini Uchaza ukuthi uShembe umthande ngaso sonke isikhathi abesenhlizweni yakho ungathathi ngokuthi uzomthanda ngoba usendlini yesonto noma phakathi kwamatshe kodwa lapho ukhona uhleze khona uShembe that is why ewudondolo lakho ngoba njalo la uhamba khona uhamba nawe hayi yabona kwayihlaba esikokosini ngempela ke manje yabona ke manje usiyabuya lo 100% lo hayi bese ngingabaza okay sesibuyela la kunombhalo emthandazweni sabatha othi yes opinion yakho nje othi isihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkuluNkulu ngabe nje ngokwakho lo mbhalo umusha wena uthini kuwena Isihlabelelo sokuzila inkumbuzo yokuzila inkumbuzo it seems like this thing is repeating the one at the same thing okay kodwa not like yabo okay ngeke sithe awuthi nje lento ijulile mnganami awujule nawe nje kanye awujule nje sekuphela inkonzo awujule kuzila okusenhlizweni okufanele ngaso sonke isikhathi sihlezi kuringa emakhanda ethu okuhlezi ngaso sonke isikhathi sikukhumbula ekufanele singakukhohlwa ngaso sonke isikhathi ngoba ukuphila kwethu lokuyakuzila lokuyana okulapha yana okwafika noShembe ngoba uShembe wasilethela indaba enkulu wasilethela isabatha wasilethela ubuNazaretha okuyinto ekufanele sihloniphe kufanele ngaso sonke isikhathi sikhumbula ihlezi iringa emakhanda ethu ukuze sohleze uShembe simthanda simkhumbula futhi singakwenzi nokubhidayo ngoba ngaso sonke isikhathi uShembe meringa ekhanda ayikho into oyenzayo ebhedayo ngoba uhleze uzocabanga ukuthi uShembe uyangibona ubese uyakhwibika kule nto eyenzayo engasile I can define like that mnganami hayi uyichaze kahle kimi mina ngichazelekile mina iza noma ekuqaleni phela ke igiyo qale ngalo igiyo qale ngalo mana usho lo mdlalo omuhle bese udlala la uthini usawuqhubeka noma usawuyeka ushaya isikoko sami umnandi ngeke umnandi wasihlanganisa amaNazaretha sisuke senza inkonzo emnandi kaShembe esithandayo ayikho phela into emnandi ukuthi sihlangane nje namanye amaNazaretha kuzohlezi kusikhumbuza nje lokho ukuthi uShembe wasenzela konke lokho uma kube nje uShembe zangabe khona ngabe siyini ngabe senze njani ngabe sibahleni kanjani kona lento ade senzana ngabe siyayenzana ngeke ayiqhubeka ingaphela umdlalo omuhle awuqhubeke bekumna manini asengipha ama-answer ke manje ubu right umfundisi emlazi uhlabisa ubu right ke unabachu abbreviation mawusuphelele umelo Nazareth Baptist Church uwese wa youth for share inabachu ya for share na abanje NA Nazareth BA Baptist CHU Church sengizokubeka ekhanda lokho bese uthi isihlabelelo lesiyade ngisibuza sekunumber 212 isona sodwa zikhona ezinye eziningi but lesi sivale ngasekuseni nje kuyisona ebesiqinise kusona ngoba bese sineclude sinumber bani sona 6212 sabatha nguzilile Angqosho nabo ngibuza abo imibuzo ezofuna iopinion yami hayi le ezofuna ukuthi ngiphendule yabo ngalendlela le no phela kufanele sikubuze ngale mibuzo le ukuze sazi ukuthi wena enkolweni ayikuthi qhamuka nje umuntu manje oseceleni shiya mina akubuze ngenkolo yakho usho uthi ayingamtshela ke isikhokho sami ngavele ngimtshele kamnandi awungitshelanga nje mina ngibuze awukade ngikubuza unabatsha ushongo hayi phela ubuza nabatsha wena ukuthi